esengithuke ngayithela kuyo la. Le video le ekasiyamyeza. Ukhuluma noGodole. Into engiyithole kule video le inginikeze omunye umqondo ngoba all along bengingamazi ukuthi usiyamyeza yonke into ayenzayo yenza ngenxa yenzondo ngoba le yokuqhuba izinto ngenzondo izokwenza ukuthi singayiboni ukuthi siyaphi. Usiyamyeza uma ekhuluma noGodole uthi into amthandela yona ukuthi akayifuni nala ehambe khona inkatha. Mthandela nje just that. Uthi futhi angabafuni bonke abaholi benkatha kodwa yedwa umholi wenkatha angakaze amuze ekhuluma ngaye. Akammenshini ke igama lakhe kodwa nje umthandela ukuthi akayifuni la ehambe khona inkatha. Ngitsheleke ngifuna ukuyiphendula le. Noma ngangithatha ningiselani ngifuna ukungisa khona vele ngoba ngiyiphendula kule platform ingoba nami ngiyithole kule platform. Abantu base South Africa noma abantu nje emhlabeni wonke jikelele abayifuni into eneqiniso. Le ukuthi umthandela uGodole lemthandela ukuthi akayifuni inkatha is because inkatha ayikwazi ukukhuluma into engeyona iyenza into eyiyo. Into eyenza ukuthi ningayifuni nje inkatha yiqiniso hayi ukuthi uma uzobheka onke amaqembu akhona unbrainwasha ngezinto ezinhle enithanda ukuzizwa. So inkatha ikhuluma into enithanda ukuyizwa kodwa ikhuluma into engama-fact. Yingakho ke ningayifuni. Angazi ukuthi uyovuleka nini umqondo wenu kulokho ngoba mina singinikeza ukuthi ukuze umntwana waphinde angene azondwe kangaka uANC namadlela ndawonye wawo akukho kunye kwakuneqiniso namanje inkatha nezondela iqiniso and ngifuna ukunitshela ukuthi inkatha angeke izisuke entweni ekholelwa yiyo. Thina njengenkatha sikholelwa ekukhulumeni iqiniso limbi noma limnandi noma libhlungu noma linjani. So iqiniso yilona eliyokhulula abantu. Yawa yonke lento enisayenzayo yamanga nami nifunzana izinto ezingekho. Yikho lokho kwenza ukuthi nizonde inkatha nizondela the only thing ukuthi ikhuluma iqiniso. And iqiniso yilona eliyokhulula abantu base South Africa. Ngakho ke ngiyamncoma mina uSiyamyeza ukuthi aphumele obani ukuthi uyabathanda abantu abangayithandi inkatha. Yabona ke for the fact ukuthi uphumele obala ikhombisa ngokusobala ukuthi into eyenza ukuthi bangayithandi inkatha yini iqiniso kuphela. Mhlawumbe ngoba uma lithi akho ngisho yedwa umholi enkatheni amthandayo uGodole uyedwa kuphela yilo elimshoyo. Isho ngoba labo baholi the rest of ama leaders eIFP asahamba enyathelweni zamntwana kwaphinda angene okuliqiniso. Yileyo nto ke enilimazayo. And ngeke size sivumeke thina siyinkatha ukuthi siphathwe ngabantu abazosiphatha ngamanga njengoba nina nifuna. Yilokho nje ukuthi angubeke namhlanje kulisonto ekseni sengizongena enkonzweni kodwa nje kubalekile ukuthi nazi ukuthi njengoba ningayithandi inkatha no siyazi ukuthi inkinga yenu ukuthi inkatha khuluma amaqiniso uyawathanda awathandi abhlungu amnandi ayababa but wona azonikhulula. Godole into engikuthanda ngayo nonenhlanhla ngayo ukuthi awuyifuni inkatha lapha ehambe khona. Into enenhlanhla ngayo kwazi useve usopolitiki akuseva amaphepha defamation of character. Adluleke la le ibheke kumina le ngiyazi ngoba mina kade eqeda ukucomplimenta lo mhlonishwa
emalangeni ngesizathu futhi saleyo nto leyo. Asiqalelana nayo into itask ngoba lento le ikuthina. Asithola usonkontileka owanikwa iproject and ukuthi le project 151 million and why awadwe ngawona mphunyaka wawenza yena umsebenzi. Uma ukuthi it wonder same sonkontileka ithini into yakhona icase yakhona akho umuntu ongavele adle 151 million bese kuthuleka kanjalo akaboshwe ngani lo muntu loyo akafayilwe ngani ngamaphepha fuze ngabe lo muntu lo ugqiga ilentozana ezinkantolo and ngabe ngithi mhlambe you are serving somebody but ngiyazi ukuthi uyedwa kuphela umuntu enkatheni ongamlentozani ongambhoki noma ngathiwa inkatha uyifuna lapho uhambe khona futhi awuzenzisi bonke abaholi babaningi but uyedwa futhi nomholi okuzama ukuthi umbeke la lentozana. Ake sithole leyo nto leyo qala sibuye siresponde noma singayibambela ulive because lento yama politicians ayakwazi ukubrandana kupenda agcina kushiye kanjalo futhi into yakhe ingasebenzi ingaphila at the end of the day. And then asiwona ama beneficiaries enkohlakalo. If we were ngabe mhlambe siya endorse corruption noma sibe nendlela okuzama ukuyimbambatha ngayo what imali lezi abathi mabe beyidlile bazidle bodwa but ufuna sikwazi ukumela iqiniso. Namanje into engangisho ke mina ngendlela engisuke ngenza ngayo research yami ngisengayimela nginezizathu futhi salento leyo. And even after next year's local government elections I will tell you, I will pinpoint ezinye zezinto ukuthi uyakhumbula ngithi this is where we are right now. Sila sikwenzakalana. Thank you mfethu. And ke nayo enye into. Angibaphendula abantu mina la ku TikTok, angibaphendula ama videos abantu unless mangabe sazana on a personal level noma mhlambe singabanga. Lokho okunye kusuke kwenziwa. Anginaso leso sikhathi leso ngizwe sengishalela sekuthiwa angenzi la ngelilodwa ilanga. Ngaphandle mawukuthi ikhona into indlela thizeni. So ngithi ngoba mfethu mina sikhonzana ngukhonzile angesithi ukulekelelana la sithi lento le siprefana ngendlela yonke into sikwazi ukuqondisana nami mangibhede lapha sibambe noma sihlale ku live but awukuqale ukuthi ukuthole uwenze thorough investigation sithole nokuthi why lo muntu lona ongaka umhlonishwa wonke engakhishiwe engaboshiwe fuze ngabe lo muntu ugijima enkantolo namacala fuze ngabe neqembu ngabe unephutha mangathiwa awumkhiphi even nasesihlalweni akahleli kusona edle 151